Want to call it that, and the team Maskandi, they call them Amabinga. Well, that is how the banter really ensues as we get to see a number of these players or the artists that have come to make sure that they continue to entertain and take this responsibility of bringing together sports enthusiasts and celebrity. Big Zulu, oh, here's my man, Reggie Mapensela. He does well to reserve his energy, but he's also looking for the supply. But Donald hooks that ball in. He has an opportunity for hip hop. Could this be the opener? Oh. Unaye thola ke umdambe umaster nakezama ke ibhola ke liphuma ke eceleni kwepali. Uyabona ukuthi ke bayabona ukuthi lento yokuthi ke balobezama ukuthi bawubhodloze leyo backline. UDlomo ucareful kakhulu lapha ke emuva, wenza konke ke okusemandleni ke ebamsene ke naye ke uDonald ke. Umdlalo ke lo othanda ke ukuba tactical ke ngendlela ke bezama ke ukuthola ke inhlamlenze lapha ke ukhuzani ke umfo kaMpungose, kodwa ke uDonald nje ulo egade njalo. Uyabona ukuthi ke ngiyaqala ukubona ihip hop iphethe kahle kanje. Yakhuza ke uNompempe uthi abadlalanga kahle lapha, bedlalisa ke uVilane. Kuthiwa ke ibhola ke lizobekwa phansi kube ke i-free kick. I-captain ukuthi ke abuze imibuzo lapha goalkeeper ukuthi ke mhlambe khona yini ke into abangayithola na. Sibone ke uNkelo V ethi uyazama, kodwa ke ufaka unyawo lapha umfo kaDlomo. Sibone ke nangu ke theleni no ayiphakamisa, sibone ukuthi ke cha, kodwa ke iyabaceza bonke, hamba nje iyophumela ngaphandle ngapha nje kwesobunxele se hip hop, esokudla ke sikamaskandi. Faka isicathulo uDlomo ke, elithumela phambili nangu KE efuna ke uZulu, wafelwa ngathatha irisk lapha uGatsheni ke igagu lasophongolo, lisusa ke ibhola linikeza ugoalkeeper naba beyibuyisa uBig Zulu, ipali lilodwa. uBig Zulu enze njani? uBig Zulu, uBig Zulu phezu kwepali. Zulu mntanami, bakhala umoba lapha ebhentshini. uCasper akayikholwa lonto, bathi kodwa Zulu mntanami usenzani? Captain ma captain, cishe ugoalkeeper yo wayilahla imbuzi yomsebenzi. Good idea ubethi ke ngelinye ilanga mengathula ureferee kade ke uthuthene kanje umuntu esehamba ke eyothola akudingayo goalkeeper eyihlakani ebhodini. Gloria, we need one goal la ukuze ivuleke igame. Le game le ithanda ukuba inkinga uma ngithi ke ngiyabheka, Gloria. Well, thank you, Sbo. Definitely, his goal is on the clock. Maskandi seems to be getting the ascendancy, getting into the right places. That ball ballooning over the top. It's carrying a tournament. We might see him a little bit later, but it is a Big Zulu right now on the ball. And oh, nicely done with the sidestep and very quick to react is Mpanza as well. It was Boza asking the questions. Shonga. Some defending to do. They need to get that ball over the top. Oh, beauty! And that gets hip-hop. The goal much needed. Shonga. They need to use the pace of Lungelo as well as Shonga. Some defending to do. They need to get that ball over the top. Oh, beauty! And that gets hip-hop. The goal much needed. That is a beauty. Boza. And, well, they call them avocado. Sharpenizer says the avocado in the house. That is hip-hop in a lovely green uniform. And wonderfully done. And Stelo Dlomo getting onto the score sheet. He definitely does pack a shot as Stelo Dlomo, the goal scorer. And as early as the 27th minute. This is a 30-minute aside, by the way. And he just picks the spot, getting it away from the wall. Keeper, in this particular instance, you can blame him 100% because the wall is blocking the left-hand side. The keeper has definitely got to keep an eye on the right-hand side. Kuzani, his first touch letting him down. Enye le free kick, khumbuleke ukuthi nomaskandi ke empeleni ke ne hip hop ikore nge free kick. Nalo udonga ke khona, ngisho ubhuti omdala lapho udongeni ke uZulu. Sibheke ke uVilane eyiphakamisa ke free kick, wayifaka esikhwameni goalkeeper, wayithi nje khaxa. To the Hollywood bets. Here's a chance for hip hop. And a strike! What a beauty! What a beauty! Looks like touchline. He made sure he got a good one at the end of that. Keeper was flat on the ground. And the insurance goal we were talking about, touchline, left rib, the second goal that puts this game almost beyond the reach of Maskande. It was a beauty. Have a look at this beautiful camera work and in slow motion, connected, keeper at full stretch, furthest away. But it was that pass from Big Zulu. But we are Shayama pass, and that was delicious. That was delightful. And touchline could make no mistake. Getting hold of it on the side of the boot, and that ball being taken furthest away from Pelelani Mpanza. Wapelelwa Mpanza. Couldn't do anything about a wonderfully taken strike there. A touchline. Are the tables being turned? Going to be full at work, and this is what happened. Big Zulu, oh, clipping on the ankles of Gacheni. Oh, and just stepping on the side of the foot. Umfaka Mdambe uzobuza imibuzo na phezu kwepali. Yabona ma, if it's not your day eke nje nali ibhola ke befuna ke ngala uKE elivala futhi ibhola uKE kuzomela phase, uphasile bale sibone nangu uKE wenze njani, kodwa ke balibamba ibhola, usukumele ke ime ngeenyawo outside of screen lapha i-hip hop inhloko yabaqeqeshi lapha. Awubheke nje uKE ethola ke ngapha i-captain iphahlaza iwindi lapha, hawo kwathiwa cha, uthi kodwa uKE referee awuboni yini ukuthi la umuntu ingalo yami ke usigwebo uyibambe ngqi. Sibheke nje ngapha ihlangene ke i4 minutes usathule ke unondweba. Nangu ke ulungelo elifuna futhi ibhola ke bamnikezile ulungelo, kunethuba kalimoshile ulungelo lapha eround goalkeeper, kodwa ke ibhola ke balikhipha futhi ke la ngase ke libalimaze khona. Bheka nje la jika ku master, asikazi umaster, phasa kahle kakhulu umaster, ethola uZondi eceleni kwepapa. Oh, wathi ke unondweba ubheke nje umaster la ethola kuZondi, uthi unondweba hayi cha kuphelile ebesihlangene ngakho. Hip hop job well done, i-planning yabo nazi lezansizwa ke ziya kunondweba.